Akuyibuyisela entweni engayelahlayo njengoba wethi njengoba umuntu mayenza njalo ufana nenja. Inja mayihlanza iyahlanza nayibone ekhabe zikhona. Ziyahlanza izinja umhlanzo iphinde futhi ikudla iqede. Kodwa bese ihlanzile. Makubuka izwebo sisho nje babe silahla into. Ngithi nasengilahle ngiphinde ngiyoyithatha sengilingisa leso senzo kusenja. Manje ngibona ukuthi ngokuhlobana ebhekene nalabukela ukuthi liyaqhubeka kangahlisa webazalwane. Liyaqhubeka ngalahla namanje ngisalahla. Naze kangahlisa nje naze kangahlisa nasekhaya. Kanti linesiphelelo namanje sayilines. Abantu sebeyayithanda izinto. Kodwa ngiyabona ukuthi sithanda afike emabhukweni. Kodwa ekhanda ngaseyibhizi kakhulu. Manje bangishilo evangeli engalo laqhubeka nje leyikhithiza nje. Langahlisa ama-extension, langahlisa konke ama-relax. Ngoba ngangihlupheka abazalwane. Ngingathi sengishadile manje sengifaka ama-relax la. Ikhanda ngigijimisa ngoba hayibo ngiyasha ngithanda ngoba ngiyasha. Hey, ngihluphekile ngishakhanda ngama-relax. Kodwa mayafika uJesu eyilekelela impilo yami ngasohlangothini lasekhaya. Hey bazalwane ngihamba ngikhululekile. UNkulunkulu uqala wathi sangakhatha nje. Ngathi ngikhathile emsebenzini bathi kodwa ngayi. Manje njengoba sibahuka thina nithi fearfully and wonderfully made. Angithini lutho kusuke ngiphelela ngibuhle njalo. Mase bayifakile zonke izinto ngathi mina manje babona kanjani ubuhle kimi ngoba ngikhathile. Ngigqokela isiketi sami nje ngihamba nje ngihloniphekile ngihamba noJesu. Bathi nje hayi umuhle. Bese ngiyambona uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uye owenza umuntu ukuthi abe muhle. Uye inkazimulo kaNkulunkulu yenza umuntu ukuthi abe muhle. Umuntu mayesesukela inkazimulo yakubona uba ngumbi bazalwane. Manje nami ngiyambona uNkulunkulu ukuthi ayisiza impilo yabazalwane. So ke ngahamba ke bazalwane bafika isikhathi songena emshadweni. Ngangena emshadweni bazalwane ngakaqabuzi ngingakalali. Ngoba bakhona abafana bathi hey sizothenga kanjani inkulume isesabeni. Bese abantu bazathi hayi athi ngifase mina ukuthi ngikhulume angaphandle kwesaka. Akangabona uJesu ayisiza impilo yami. Angizake ngivele angizake ngifuna ngikume ngaphandle kwesaka. Ngahlala ngathi ngumntwana kaNkulunkulu. Noma bazase ngithola umuntu othi umshado nami ngigade ngosho ngehlo lokho. Ngithanda ufuna uqabuza ngalile. Ngagada bazalwane ngathi ufuna ukubona ngathi nje ufuna uqabuza sanini. So ngiyambona uJesu ayisiza impilo yami ngangaqabuzi bazalwane nangangazi nayo ngene emshadweni. Ngagenda kahle bazalwane emshadweni longcwele. Khona into lethiwa i-holy matrimony. Ukuhlanganiswa kwabantu abasha abangakanani. Hallelujah! Jesus. Bayishadiswe babuza masebehleli lapha. Athi ngempela ngingalalani na? Ubona izinto nje ufuna ungena phansi kwamatafula ubona nje. Sonke ngiyambona uJesu bazathi uJesu wayisiza impilo yami ngangena emshadweni. Ngishingena emshadweni longcwele ngangena ku-holy matrimony. Uma beshona abazalwane ebusuku abantu abasha uthi usathane uyabona ukuthi lo muntu omusha lo ngidilile. Angibalekela nje wabaleka nobungcwele wabaleka waze wayongena emshadweni engeniswa inkosi engangeniswa zinhlanyelo. Hallelujah! Ngangena emshadweni bazalwane ngangena ngoba mnandi emshadweni. Kodwa ngokuhamba emshadweni zavuka izinto bazalwane. So ngiyambonga uNkulunkulu ngibonge uhlobo lwevangeli olwangisiza emsheni. Ngibonga indlela yobungcwele engangena ngayo emshadweni. Ukuthi ngiyabonga nje ukuthi mina umshado wami ngiwakhele esisekelweni sikaKristu Jesu ngiwakhele ebungcweleni. Wathi noma ngivuka izinto la endleleni ngathi ngezokunye umkuzalane remark nje sibingelelana kwenye inkonzo. Wathi izinto zenzeka isikhathi emshadweni. Ubona ukuthi lezi zinto nje zenzeka nje hayi ufuna wena. Ngalendlela zenzeka ngakhona ufuna wena. Nabangilekelela bazalwane lokho ngoba bangisiza ngahamba ngiqaphile ukuthi hey funa ke ngiqapheleke manje ngoba kusho ukuthi yimo ofunayo ngazo zonke lezi zinto ezenzakala la. uNkulunkulu wasiza abazalwane bangenekelela uNkulunkulu ngahlala kuNkulunkulu ngagijimela emthandazweni. Uyasiza abazalwane ukuthi masingabazalwane isizwe kwesingajwayelana nabangani abani ngoba bonelisa ukuyiphatha okuhle. Manje so esheni bangani mangithola ivangeli uNkulunkulu wangishintshela igroup yabangani ebengihamba nabo benabangani abaningi babafana ngahlukana nabangani babafana nabangani ababi ngathola abangani abasindisiwe abakhuluma ilanguage efana neyami. Noma sengishadile lo ngihamba nalabangani manje sevuka izimpi uma prayer partners ami nabangani sosikhuleka nabo ngithe bangani ngithandazisene. Wafika isikhathi bazalwane lapho ngizwa ukuthi noma ngathiwa ngiyafa manje ngisabonje ngizulu ngisemangena yini angisazizweni nje ngizwa nje usuku nosuku ngiba weak usuku nosuku. Kodwa ngiyambonga uJesu bazalwane wangipha abangani labakholwayo bathi zila ukudla uthandaze ngoba izwe lapho silashilo hlobo longaphuma ngaphandle kokukhuleka nokuzila ukudla. Ngazila ukudla bazalwane ngathandaza lo ngithandaza enkosini uNkulunkulu wangenzela umusa bazalwane.
waphumelela kwafika isikhathi lapho ubaba athi cha saphumele uqhubeka nomshado. Mayesho njalo asesengibuya la eKZN ke lokhu yini la eKZN bazalwane ngifike phakathi kwenu ngafika lana abazali bazokhumbula mangifika la ayiwasothiefu sonke isikhathi mangisukuma ngizohlabela ngizofakaza ikhanda bazalwane ngibhlungu kodwa nje ngimi lapha ngizofakaza ukuthi uJesu uyamlapha umuntu uJesu uyayilapha emotional wound uJesu uyalapha izimo zonke noma uyakhona ukuhlilisha isoul. Ngibonile uJesu ephilisa impilo yami bazalwane. Ngibonile uJesu angelekelela ngokufika kwami phakathi kwenu. Ngifike ngibhlungu ngendlela emangalisayo ngendlela izinto ezenzeke ngasho ngithazela isiqhubeko sami ngingene kahle kodwa ngasephatha ukujika ukudla etafuleni. Kodwa ngambonga uJesu ukuthi kwathi noma kwenzeka ngaphuma noJesu. Ngiyabonga nje leyo bazalwane. Uthi noma kwenzeka konke athi umhlabeni othanda ngithatha bonke enginabo kodwa uma ungangemuka umoya wakho athi igolide lesiliva sindaba nalo kodwa thina sifuna umoya wakho. Ngambonga uNkulunkulu ukuthi ngaphuma noJesu bazalwane. Ngaphuma noJesu kwabakhulu empilweni yami lokho. Bantu abasha bengisakhuthaza abantu abasha ebusuku ukuthi ngimbonge umama wami bazalwane owangisiza wangisa esikoleni bazalwane. Ngafundela bazalwane ngaba unesi ngayisebenzela. Mama befika 15 ifastela la report uthi ngenile imali. Mama ngibonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ungusisile ngiyasebenza noJesu. Ngihlushwa yini? Asijalo ngiflethi ngiyakholwa manje ngihlushwa yini? Manje ngabe ngisebenza bazalwane ngabe noJesu ngibuya eKZN ngiphathele izinto ezimbili nje. Okunye akunako njengoba noJesu nomsebenzi. Ngakubeka bazalwane ngasebenza bazalwane. Ngambona uNkulunkulu engisiza ngokuhlanganyela nani bazalwane ngayitholela abafowethu odadewethu bazalwane ngayitholela isikhathi esimnandi sokumkhonza uNkulunkulu. Manje nje ngisahlabelela nje ukuthi azange kube lula kodwa manje ngikwi-new beginning bazalwane ngamakana ngizomsebenzi. Ngavele ngafunda neBhayibheli la ngivuna inkathi sekuyo lama-process okushintsha ibongo nani. Uthi hayi eBhayibhelini ngibona namagama ngibona ibongo. Nasemsebenzi sathana imbizeni umsebenzi. Ngoba igama lengilethe umama ngizokhonsebenza kakhulu bazalwane. Ibizeni igama lemsebenzini ithi ngizokhona manje manje ukusebenza. Bizeni usebenzi kanti ngiyakuthi ngiyaphuma manje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angiphumelanga. Angiphumelanga manje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi izinkosi babamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzana kube ngokuhle. Kodwa okukhulu kakhulu ngibonga ukuthi uJesu uyakhona ukusizana. uJesu uyakhona ukudlulisana ezimweni. Haleluya. Kunezinto enkosenthela ukuthi silibukeni bazalwane sengiyaqeda. Incwadi yaMahubo 16 uverse 2. Usimakade ngithi wena uyinkosi yami kude lokuhle lengaba nalo ngaphandle kwakho. U3 kodwa ngalabangcwele labalapha emhlabeni ngithi bathi khulu letincabile lengijabula ngato. U11 uyawufundisa indlela yokuphila lapho kukhona wena kunekujabula lokuphelele esandleni sakho sangesekudla kunekujabula phakade naphakade. Haleluya. Bazalwane nje akukho kuhle empilweni yangaphandle kaJesu Kristu. Nje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ungiphe i-new beginning bazalwane. Ngitholela isikhathi esiningi esanele sokukhonza inkosi ukuyihlalela ebukhoneni benkosi ngizwa kumnandi ngizofakaza ukuthi uJesu uyakhona ukumsiza umuntu noma belahlile. Uma madlala uvele washumayela exactly benoba bakugumbi ngoDisemba wathi hayi ukhona uJesu lo ongumyeni wakho. Umyeni wakho nguye umdali wakho. Wathi ubaba ugumbi khohlwa ilezo imbongolo. Uthi kodwa uNkulunkulu ubekela izinto ezinkulu. Ngizofakaza ngaloko bazalwane uNkulunkulu lo abafakaze ngabashwethu ubekela izinto ezinkulu besho kuSawuli wathi uNkulunkulu ubekela umlenze ngaphezu komlenze wabeka nezinye izinto wazomnikeza uSawuli ngekhathazeka ngembongolo uthi nathi wathi wakhohlwa imbongolo namba fanele ngakhohlwa izo zonke lezo imbongolo. Ngabheka uJesu uzofakaza ngamandla kaJesu bazalwane ngithola iningi senginekhaya lami senginomuzi omusha. Haleluya. uJesu uyabuyisa izinto ezimwe esikhonyana bazalwane uNkulunkulu sesenemizo yethu edrobheni. Angibonga nje